Sibingelele mbukeliso wemukele ohlelweni Sibonga Amaqhawe. Igama lami inguDo wakwaZulu. Ngingubaba kaPamkin. Kulolu hlelo sihlose ukuqhakambisa izinto ezinhle ezenziwe yiwona Amaqhawe angamaNazaretha ngaphakathi ebandleni. Sesiphinde sahlabana ngokuthi umfundisi uMvubu asivakashele ukuze sizoxoxa naye ngalesi sikhathi. Uzokhumbula ukuthi umfundisi uMvubu uvame ukuba nezintshumayelo ezinhle ezakhayo ezivuselelayo ezenza ubone ukuthi nembala useyilo yini iNazaretha lonyazi lwezulu. Mfundisi wenkosi, asibonge kakhulu isikhathi osiphe sona, sikubingelele bese sikwamukela ohlelweni. Ngiyabonga kakhulu ukumukeleka ohlelweni. Ngibingelele nabalaleli ababukele ngalesi sikhathi. Siyabonga kakhulu mfundisi wenkosi. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi sicela usithathe usibeke kafushane nje ngemvelaphi yakho ukuthi konje umfundisi uMvubu ubani nokuthi konje mfundisi ukwazana kwakho noShembe kuyishintshe kanjani impilo yakho. Ngingumfundisi uMvubu endaweni yase-Pine Town. Enamabandla awu-58 amathempeli ekubona akhele indawo yase-Pine Town. Wow. Ngaphansi kwesifunda saseMbumbulu sinamabandla awu-79. Ngingene efundisini ngonyaka ka-1999 ngicotshwa inkosi uThembo leNkosazana lonyaka ka-24 ngiyomfundisi ebandleni. Kusukela ngaso sikhathi kuze kube manje cha sisayibambile sesayidudula kusemnandi nobizo lwami ekubeni likholwa. Ngizalwa ngabantu abakholwayo kodwa ukuzalwa ekholweni akusho ukuthi uzalwa amakholwa ukuthi nawe usuyikholwa. Yebo. Kunesikhathi lapho khona yize nomuzelo enkonzweni noma abantu abakholwayo ekudathi wena uqobo lwakho uyiphendukele wena iqobo lakho ngokwakho. Bese kweyintshumayelo ezibe khona esontweni ezinye eyithatheka njengeyintshumayelo engasizona kahle. Uma uyilalele ngoba uma ulalele imisebenzi uyifuna ukuthi kambe lento ingenzeka kanjani ngokwakho ngoba usungacabangi ngokwakamoya uma uyibuka ngokwasenyameni ubone ukuthi lo lento ayikho. Iyona ke into ehlela abazalwane abaningi uma belalela intshumayelo zakaShembe noma intshumayelo zakaNazaretha ukuthi hayi lento ayikho ngoba usuke eyijaja noma eyibuka ngokwasemhlabeni ngokwamehlo asemhlabeni. Kodwa uNkulunkulu wangipha amehlo kamoya ukuthi makushuyayelwa into bese ngiyifuna spiritually ngaphandle ukuthi siyibheke ngokwasenyameni. Kukhona lapho khona ukaZulu ekulalomoto ngomunye unyaka ekukhuleni kwami ngangisemvuselelweni khona lapho kwashumayela umfundisi wamabandla ongekho ebandleni lamaNazaretha ekhuluma ngobizo lakhe ukuthi uShembe wamona kanjani engamazi engakaze abele khona. Lapho ekhona epulpit eprepareile ukuthi intshumayelo yakho isemoni yakhe izothini ngesonto. Uthi ibandla lakhe seliphelele isezoqala ukushumayela kwasengena indoda engayazi eceleni eminyango wedlesonto emuva le. Uma ingena le ndoda iza washa uvala enkulu uma ethe ibhekisisa le ndoda kakhona imbane ehamba phambi kwale ndoda. Iyona into le eyamenza waguquka ngoba uthe mayifika lo muntu la kwamceleni kwakhe uthi wakhohlwa yona yonke into ayifundile la iprepare ukuthi uzoshumayela ngayo. Wakhohlwa yona yonke into uthi wangasazi ukuthi phambi kwebandla. Kodwa le ndoda eyeceleni kwakhe eyona imtshela ukuthi ithi uthi ebantwini uthi wayilalela yona ebese esho amazwi asho le ndoda. And then uthi egcina usuke esithi vala inkonzo uthi wasingeyivala inkonzo. Emva kwalokho uthi esithi le ndoda mina ngikushembe mntanami. Ngifuna ukwasohlala nami sengasephakeni. Lento kimi yangihlala ngiyemusha ebandleni ngizalwe khona ebandleni kodwa le ntshumayelo uma ikhulula umuntu
ogcotshiwe umfundisi wakulinye uhlelo esho ukuthi wabonana kanjani noShembe iyona yangenza ukuthi kupheli kwaleyo nkonzo nami ngiphamisa isandla ngithi ngikhethe inkonzo esiphakathi angeke kanjalo ebese kuba khona ke ezinye izinto enzalweni yami ukuze ngemvelaphi yami ngizalwa endaweni yaseMthwalume emzini waseGospel lapho khona kuye kuxoxwe khona amakhosi aleli bandla uma ngabe esihlala esihlalweni kwethu iswing sikamawami su11 mina ngunumber 9 einganeni ezu7 kunodadewethu oyedwa owaphilayo kwase kuthi ingane kusukela dadewethu omdala kuze kufike kulo ngimlamayo badlula bonke ngo7 emhlabeni uma wami waze wayenkosini enkulu yasephakameni kulapha eMaskothe wawucela ukuthi amisele abantwana ngoba abantwana bakhe badlule emhlabeni basitholakala nokhulumayo kanye nabafowethu ababili. Siyabonga Mfundisi. Okunye engicela ukuthi sithi ukudlula kancane kona okokuthi Amanazaretha yathi mayikhuluma bisithi ukuba uShembe ngangamazi mhlambe ngabe ngigcile ophuzweni njalo njalo. Yini le mfundiso oyawuthi ukuba uShembe ngangamazi ngabe lokho afushane nje ngabe lokhu angikhona noma ngabe lokhu anginako. Cishe kuba i-age engikuyona sengigugile uNkulunkulu umgcinile baningi aba kwi-age yami ongathi ubabona bathi kodwa likhehla ngoba selakhathazwa zinkamba ukugcineka ezwini likaShembe kwangihlukanisa nezinto zasemhlabeni evizona destroyer impilo yomuntu izwi engalifumana ngelona elangilonda nemiyalelo yokuhamba ngemiso zibandla izona ezangigcina one zangihlukanisa nabangani ababi ndakwazi uku-identify umuntu ongena umoya wokholwa noma umuntu oza kimi engenayo intshisekelo yento ayishoyo engibonayo ukuthi ikusasa lami lokho kwakha ikusasa lami okwenza ukuthi ngigcine ngikwazi ukuthi ngibe ubaba onomndeni onakho konke abaningi abanye abangekho kulokukholwa abangenakho abamthulako Mfundiswa izwi elangisiza. Ngaphambi kokuthi sihlabe ikhefu kafushane nje Mfundisi wami sivamile ukuzwa intshumayelo zakho njengoba singengabalula phambilini ezinhle nezakhayo yini eyayigqugquzele kakhulu ekuthenini ushumayele izwi lenkosi kafushane nje sesibheke ehlabeni ikhefu. Isibhalo uma uKristu inkosi uJesu inabafundi bakhe iyabafundisa ithambani nishumayele ezizweni ithambani ngiyanenza namhlanje nibe ngabadobi babantu niyolanda abantu babalalele izwi ithi inkosi inyanga izulu AK Shembe uthi ngiyangcoba esho ngelanga emzini waseHlimba Amanazaretha ngo1983 ithi ngigcoba nonke ngiyangcoba amakhosikazi nibe ngamakhokheli ngoba nibe abafundisi nibe abashumayeli phumana nishumayele ivangeli ngakho leli vangeli sithi basilishumayele silambise hambisani lezi ndaba ziye bona wonke umhlaba. Umfundisi wenkosi kulungile ke sibambe lapho kwamanje ngenxa yokuthi kufanele ke sithi qhu ngaseyitolo sibone singathola lokho kwehlisa amanzi amatshe ungayindawo siyabuya khona manje. Sizovula lo muzi wabo owabhebezayo sicela njalo uma besifike lana bahlanganyele nathi basiphi ubumnandi nomgcwele.
bayaqeda bayaqhubeka bayaqeda. Ngiyafisa ukuthi engathi ngingahlala nje. Nkosi Mfundisi. Nkosi Mfundisi. Nkosi Mfundisi. Siphinde sikwemukele mbukeli ohlelweni Sibonga Amaqhawe. Usekhona umfundisi uMvubu akakayindawo. Sisaqhubeka nengxoxo yethu ehlabahlosile ngalesi sikhathi. Mfundisi wenkosi, uma siqhubeka nje kunento ethi umbuzo ovelayo ethi buyini ubuqhawe enkolweni. Mhlawumbe mfundisi uma ngathi nje ukuthi kancane nje lapho uthi buyini ubuqhawe ukuze umuntu osibukele njengamanje abe nolwazi ukuthi sikhuluma ngani masithi buyini ubuqhawe enkolweni. Umuze ejulile odinga usuku lonke. Mfundisi wenkosi. Kodwa uma sikhuluma ngobuqhawe sikhuluma ngabantu abayidelile. Ukuyidela kusho ukuthi ukuhlukana nezwe, umukele ubungcwele nokuhamba ngendlela efanele yobungcwele. Ebese ukuthi uma umuntu ethathe leso sifungo leyo commitment, simbiza njengeqhawe ngoba usuke ezimisele ukuthi noma yipi challenge angahlangabezana endleleni uzoyimela noma kushisa noma kubanda. Ngenza umzekeliso. Ukuhamba ngeenyawo 98 kilometers usuka eMhleni uye eKhenani. Kuqhawe lokho ngoba usuhamba ngeenyawo usuke liduma usuke linetha usuke kushisa usubungazi ukuthi uzohlangabezana nani endleleni uzohamba ubusuku nasemini. So kodwa kuyinikela. Number 1. Number 2, uma ukhetha inkosi yasephakameni baningi abanye abathi angikwazi ukukhonza kaShembe ngoba kunemithetho eminingi khona. So uma uyinikele kuleli bandla laManazaretha ukuthi uma uthi uyikhetha inkosi usuchaza ukuthi noma yini eshiwo ewumthetho uzakuyilandela uzokwenza. Lokho kukodwa kubuqhawe okusho kona ukuthi ngolilo singathi idela kufa inikele ubona kuqhawe. Uqhawe obuhleke yiloko ukuthi uma umuntu ezinikela agcina isifungo sakhe noNkulunkulu ukuze kufike lapho uNkulunkulu embiza khona. Sifike njengabefundisi ke sime phezulu kwekhanda lakhe sizothi beyiqhawe ngoba uze wafela entendeni yesandla sikaShembe engazange ahlubuke. Kungashiwo ukuthi ubeyiqhawe ngoba sesenzela umndeni wakhe, kodwa kube ukuthi ngempela ubeyiqhawe mfundisi. Uze wafela entendeni yesandla sikaShembe hamba ngenkambiso nangeyimiso zebandla. Ngibona ubuqhawe sikhuluma. Asikhuluma ubuqhawe basezweni lapho khona abantu benza izinto eziphambene nomthetho wokubusa kwezwe nangomthetho osuke ubabusa ngaleso sikhathi. Njengoba naleli bandla nalo umthetho osuke ukhona. Ngakho uma uphula umthetho leli bandla usuke uphula kobuqhawe ngeke sikwazi ukufika kuwena sokuthi hayi beyiqhawe ngoba sobesazi ukuthi wena wawuphula umthetho. Wakehlula umthetho ngoba wakehlula umthetho. Lokho okukhomba ukuthi umuntu njengoba isihlabelelo sisho sithi ngizohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami. Usho ukuthi ubuqhawe buyangena lapho umfundisi uthenini ukwazile lo ukuhlala endlini kaJehova kwaze kwaba sekupheleni kwezinsuku zakhe. Usilandelile isihlabelelo, uyilandelile inkambiso kaShembe. Yize kushisa ngoba nakukholwa kuyona into encane. Uthi uJesu uma umuntu ekushaya ngempama ehlathini sakho sokudla phela nikeze sokunqela. Uyabona ke akuyona into elula. Uthi uShembe ke lo mzekeliso uma umuntu ekunyathelile wena onyatheliwe akube wena ocela uxolo. Ngibona ubuqhawe bokumukela inkolo lokuthi uma ukwenza lokho kusho ukuthi uyiqhawe impela ngoba uyamelana nama challenges aqhamba empilweni. Ngibona ubuqhawe. Mfundisi kuyezwakala uyichaza kahle iyezwakala ngithemba ukuthi nombukeli uyizwa kahle ukuthi ubuqhawe enkolweni buyini kanye nobuqhawe ngaphandle kwenkolo.
Kunesihlabelelo Mfundisi sakithi esithi ngilandela ngemuva indlela inde kangaka. Ngithemba ukuthi ngisho kahle Mfundisi. Lawo mazwi Mfundisi ngokwakho ngabe mhlambe achaza ukuthi ngempela indlela kaShembe inde ngaphezulu kwamandla uShembe asinike wona noma ngaphezulu kwebanga esingakwazi ukuhamba. In simple term, ithi into you learn until you die. Yeah. Okusho ukuthi makuleli bandla uhlala ufunda ungumfundi uze kufike lapho khona ufike emhlabeni. Ubude bendlela kuba ngobude beminyaka yakho. Amukho umuntu oyazi indlela kaShembe. Every day ufunda izinto ezintsha ngoba kuhlale kuvela izinto ezintsha ngoba uma sikhuluma ngebandla la kaShembe noma sikhuluma ngomanazaretha sikhuluma in a spiritual form being esho ukuthi kunezinto zakamoya esingena kweziqondo. Yiko sithi uShembe namhlanje ungokunye kusasa ungokunye kwesikhathi wenza lokhu ngenye indlela kodwa mayifika kuyindawo akwenze ngenye indlela noma asho lokhu kulomuntu emlapha ngenye indlela bese kuthi meya komunye uzofika mhlambe asho ngokuhlukile nakuyena ngoba usebenza ngokamoya. Ngakho indlela yinde kangaka kuyophelelwa amandla okuphakameni kusho ukuthi uma difficulties akhona yindi indlela uze lapho ufika khona ubizwa ngoNkulunkulu khona. Ondlela ndakabulali baba Mkhonzayo Mfundisi. Kodwa futhi ngeke elinye verse elithi balimazile abaningi abayithandayo. Ayancikaza yasaba amagwala. Athi ngcono sibuyele emuva. Dinga ukuthi izithi uma uthanda ngaba ngale ndlela fanele uqala uthenga isibindi sokuhamba ngale ndlela. So yiko ke kuneverse elithi yinde indlela ephakameni ngoba ziningi izinto ezivela endleleni. Ezinye zinhle ezinye zimbi endleleni. So uma uvela izinto ezimbi uzomelana naye nokumelana nezinto ezimbi. Noma uzothi naye ufuna izinto ezodwa kuphela ezinhle kuphela. Uma kukhona izimbi eziqhamuka empilweni yakho and then uthi hayi ngiphonsa ithawula iyangihlula nje. Uyazi Mfundisi uma usayibeka bengingeze ngingayibuka ngalendlela oyisho ngayo uma kuthiwa indlela inde kangakamnangalela ngemuva ukuthi kanti kushiwo izithiyo endleleni yami ngesikhathi ngifuna ukukonza uShembe ngesikhathi ngifuna ukuba ingxenye nokufana naye njengoba sithi isihlabelelo sithi anginjengawo kodwa ngizozama Nkosi yami ngizozama ukuba ngenze njani ngizemphelele ekholweni asingakhohlwa ukuthi ekholweni ebuhleni bokholwa nomubi naye bakhona eduze ngoba inhloso yomubi ukuphazamisa ubuhle bukaNkulunkulu. Umelele Jehova impilo ezinhle kuyavela izinto. Ngakho kufanele sibheke lokho singabiye ngaphandle kungabi ukuthi sibheke ubuhle kuphela. Ngakho ke la khona indlela inde kangaka ukuthi amandla uyahamba akhona noma wekho yini lapho khona utestwa khona. Ekholweni kufanele utestwe ngento eziningi ehlukahlukene. So ke ikona okubalekile ukuthi umuntu uma esekholweni azimisele ukuthi ngumfundi ngiyafunda insuku zonke angaxwayi uma kuvela izinto ezintsha kodwa adapted to the changes asuke vela ngaleso sikhathi. Mfundisi uma siqhubeka njengoba sidinga le ndaba enkulu kangaka ukhona umuntu oyaye uthuma ukukhuluma naye athi sengijiyelwe ukuthandaza mhlambe uselahlekelwe naye ithemba. Lo muntu onjalo kafuphi ungamluleka uthini ukuze abuyele ekubambeleleni ethembeni enuShembe unyazi lwezulu? Yebo sikhona inkonzweni sikhona ekudumiseni kodwa siphuma emakhaya ahlukene siqhamuka emphakathini ohlukene kwi-environment ehlukene. That has to be taken into consideration as well. Ngoba angilinganise ngithi umuntu uhlukumezekile ekhaya. So njengoba ehlukumezekile ekhaya uma ezesontweni kwesinye isikhathi umshumayeli noma oshumayelayo akamkhavi ekumakheni entweni emhlukumeza ekhaya. Lo muntu uma ethandaza ethi uyacinela kubuya yonke into eyenzeke ekhaya inhlukumezeko yasekhaya. So uma umuntu eze enkonzweni sabatheni noma ethempeleni usuke edinga leyo psychosocial support. Lokho kusho ukuthi kufanele umuntu akwazi ukuya kumuntu umphangi wakhe omgcotshwa noma abekele yena
ukuyokhuluma cough out into ekuyena ngaphakathi kwenhliziyo yakho ukuthi ngihlukumezekile nginalela nalokho okungiphethe kabi akwazi ukuthi lo muntu amcounselishe ngoba ngaphandle ukuthi emnikeze imithi yokulapha ngikhuluma on the doctor's point of view kodwa umuntu uyalapheka umqondo wakhe ngokuthi akhulume into ekuyena ngaphakathi enhlizweni yakhe so akakwazi ukukhuluma nelinye ilunga lesonto ngoba mhlawumbe lilunga lesonto uzidlulisela komuntu mhlawumbe agcine sekuhleka kuthiwa ngaye noma sekukhuluma ngathi ubona lo muntu unenkinga ethile so iyona into edinga kakhulu abagcotshwa bayibheke ukuthi ilunga lebandla likwazi ukuzokhuluma noma yini elifisa ukuyikhuluma kuye ukuze khona izolapheka once lo muntu wakhofa out usezokwazi ukumgcotshwa noma yena uqobo lakhe uzokwazi ukuthi akwazi ukuthi athandaze uNkulunkulu azizwe umuntu omukelekile ukuthi phezulu kwasona zonke inkinga nazo kodwa uzizwa emukelekile esekhaya so amathempeli esinawo ayimizi kaNkulunkulu nezindlu zikaNkulunkulu lapho khona umuntu oswele nohlwempu nonjani ekufanele azizwe futhumele afike uma engena ubaba athola ubaba uma engena udadewabo athola udadewabo athola abafowabo athola abazali athola wonke umuntu lapho ephila khona lapho nethezeka khona yiko kunamathembeli so ke uma umuntu jelo ukuthandaza usuke unenkinga engale kwaleyo ukuthi sibuke yena la ethandazeni ukuze khona ukwazi ukuthandaza kufanele uqale ulapheke ngokwakamoya Mfundisi ebandleni laManazaretha kunezigaba sibaye kondaba ezitha fike bekhona umfundisi bekhona umvangeli bekhona umshumayeli nomkhokheli ngamanye amazwi ufuna ukuthi umfundisi abakhokheli nabashumayeli njengoba besondelene kakhulu nabantu kunalezi igaba ezinye ezimbili ezingenhla mhlawumbe kufanele bakwazi ukubona ukuthi engathi ilunga elithile kukhona okungaphezulu kokwalokho esikubonayo mhlawumbe nelunga likwazi ukukhuluma nomshumayeli noma nomkhokheli ngokwazi ukuthi umkhokheli noma umshumayeli uzongibeka endaweni efanele ukuze ukujiyela ukuthandaza nokulahlekelwa ithemba kushabalala kunjalo uphinde futhi kube lenkonzo lezi ezizimiso zibandla ezikhona ezizifungo zebandla okuthi amakhosikazi aku14 amadoda aku23 intaba epheza amakhosazana aya 25 la kulezi inkonzo kunabaphathi ongabagcotshwa kune one ebakhona kumuntu nomuntu onenkinga uyahamba mayifika kule nkonzo umgcotshwa phuma ahlale ngaphandle ye ebese contact umgcotshwa bona bonke abantu abacontact umgcotshwa umsebenzi womuntu ogcotshiwe lo so nami ngisawushumayela awasiphiwe msendi namanje sawumfundisi ngisakwenza futhi contact lenza ama consultations ngoba kuna la umuntu ufuna kumlapha khona athengele edumiseni umoya wakhe spiritual affairs usukanye nabangcwele usuhlangabezene nobungcwele ngoba umuntu usekhofe out wakhuluma nazo zonke izinto eziphethe kabi cha mfundisi iyezwakala ngithemba ukuthi nomukeli ngasekhaya uyayizwa lento oyichaza mfundisi wenkosi kuzona zonke nje izinkonzo kona wonke amahlelo uhambe kube nesigaba sokuthi abantu banikele kuzoke ngendlela ezehlukene abanye abajobe njalo njalo kuleli bandla laManazaretha mfundisi wenkosi kubaluleke kangakanani ukunikela ukunikela kuyinto enkulu ngaphezulu zona zonke izinto uthi unkosikazi waseSamaria mayifika uKristu uJesu anginalutho kodwa wanikela ngokuncane ayinakho wafumaniseka umbuso wezulu enikele kakhulu ngaphezulu kwabona bonke abantu abanikele kakhulu ngaphandle kodalaria lemali umuntu ufanele qala anikele yena uqobo lwakhe ngaphambi ukunikela imali ngoba into eningi manje ngathi nganikelwa ngemali kanti imali iyuphawu lento esuka kuwena ngaphansi kwenhliziyo yakho kuleli bandla ke lakithi umuntu akanikeli forcing awukho ayikho impoqo kuleli bandla ukuthi uphoqa nikela yonke into efana naleyo kodwa umuntu uma yakushembe yonikela asikho ngisho nemali ebekwayo ukuthi uqala ukubona inkosi ngo7,000 ungenawo 7,000 uzuyibona inkosi sekulibona unyazi unikela ngaloko kunamandla onako kubaleka kokunikela
ikona lo ngoba kusuka uthandweni number 1 ukunikela ukupha isipho sokusiletha phambi kaNkulunkulu. Ukunikela kuyimpepho noma kuyinto osuke uyishumisa phambi kaNkulunkulu engamandla akho ukuthi ucela uNkulunkulu akukhumbule ku1 2 3 wakho phethe. Unikela kosisi kweyinkinga zakhe siphethe. Bese banomnikela kwesibili. Unikela kwesibili ebandleni laManazaretha. Unikela lesifungo. Uma umuntu enza isifungo noNkulunkulu isho njalo encwadi yethu ungakhohlwa ukuba unikele ukhokhe kophakamileyo. Oh yes. Manje mawunikelela isifungo sakho kunomthelela omuhle uma usubambile emhlabeni. Kunomnikelo sokubiza ukuthi umnikelo wezibani ngaphandle kwesifungo bese kwakhona umnikelo wezibani. Yilo umnikelo obalekile ekwenza ukuthi umuntu uma isengene ethuneni wambozwa ngomhlabathi esekumbini sefela kaqala indlela yakhe izinsuku ezintathu ngoba thina eNazarethini umuntu uma ehamba emhlabeni uyavuka ngosuku lesithathu wavukela ekhaya kaNgcwele akakulinda ukhala kwecilongo Mfundisi wenkosi njengabanye balindayo Mfundisi wenkosi yebo so manje lo mnikelo ke weyibani wona ukhanyisa indlela yakhe ekuhambeni kwakhe konke ebese ekwazi ukubona ukusukhaza ngaphezulu kwelanga lenyanga unikela kubaleka Mfundisi wenkosi mhlambe kofanele uma kungenzeka ngelinye ilanga ke silithola ithuba ke sikhumbuzane noma sikhumbuze nombukeli ukuthi imiphi iminikelo ekhona nokuthi ke sigcile nje kuyona kuphela uma kwenzeka ithuba silithola ama second yambala Mfundisi wenkosi ngicela uyibongele kumbukeli ngasekhaya bese uvalelisa ngoba nasi isikhathi sesonakele. Ngibonga kakhulu kubalaleli ababukele ibonani streaming ngalosuku lokuba ngibe nabo kuyintokozo enkulu ngendlela esimangaliso. Ngibonge nami-team engibonile ukuthi ngibe khona kayinani. Ngithokoze kakhulu ngithi inkosi yomusa unyazo lwezulu anibusise nelibusise nohlelo lwenu konke kuhambe kahle. Ngizosho ke mina ngisholo umbukeli ngiphinde ngisholo futhi ne-team yonke ngithi amen. Siyabonga kakhulu umbukeli ngasekhaya ukuthi wethamele uhlelo besikethulela lona. Sithemba ukuthi uthokozele njengalokhu nakithi bekuyintokozo enkulu. Igama lami nginguDo wakwaZulu. Ngingubaba kaPumpkin. Khulumani kahle Makholo.